Asibingelele enhlangano ethweleni thathe lithuba namhlanje sila kaKhomkho umhla ka14 November 2023 sila kaDurban Correctional Khomkho ngithingiza kahle ngilengiza ngayo la eThekwini la khona kuyilona office esebenza nabafethu abasuke bebuye ejele abasuke besaseve isigwebo sabo sebe ngaphandle. Namhlanje ke ngicela ibona kaBakaKhomkho ngenkinga ababhekene nayo abafethu abamaparolisi ukuthi sizobalekelela. Nginensizwa ke la. Lensizwa le ngiyayazi. Ngike ngaba na ngaphakathi izozisho ukuthi ke ubani igama kephi nanokuthi ke ikhala ngani kuphi sifisa siyisize ngakho. Kunjani ndoda? Yebo ngiyancenge. Siyaphila indoda bayigama. NguDaniel waNxumalo kodwa lana ngibhaliselele uJack. uJack. Ngase ngibhalisa isibongo esirong saka Mzimela sakubokasisi. Kodwa sasekhaya ngwaNxumalo mina. UDaniel igama lami elinye nguJack. Bakubiza ngobani ejele? Laphakathi la kaMlungu. Yeah. Bangibiza ngoJack. ngoJack. Jack Sinxumalo Mzimela la ngaphakathi. Okay. Ubuye ejele? Yebo ngibuya ngaphakathi ade ngidonsa live. Ahlala 23. Yes. Yebo nje wasengiphuma ke manje ngithi ngina 3 months manje ngila ngaphandle. Ubuhluphe ejele? Bekuhlupheka kancane. Hayi ngiyakwazi kathi kancane ngiyakwazi. Hayi bekuhlupheka. Manje bakusho awungazi bona ngiyakwazi ngikhuluma into engikwazi ngiyakubuza ukuthi ubuhluphe ejele. Baye bengihlupha. Uyinombolo yeshaya? Yebo. Uyiphi? Wangibhamisa u6. Bhamisa u6? Yebo. Hayi. Asingangeni kakhulu ku6 kakhulu ngoba khona basobazi babambe la ngaphandle kanti akufanele baze babone into eyiningi. Abaye ngaphakathi abantu bafuna ukuyothola abone kwenzakalani. Okay mntababa. Usuphumile mfethu? Yebo. Inkinga obhekene nayo yipi? Futhi ke ngibhekene nayo ukuthi angikwazi ukuthola lezi zinto eziyimisebenzi nalokuthi ngiqhubekele phambili ngokuthi ngathi mangabe sengiphumba la ngaphandle ngathola ukuthi abazali bonke ngisenabo sengisele nosisi manje usisi sengisele naye omunye ngihlala naye abanye ke bahlale eMaraneli ukuthi nabo banale nkinga engibhekene nayo ukuthi ashonelwa abazali seyingane kanti mina ngangingekho sengiboshiwe. Shona abazali susejele? Yebo abokugcina nje impela bashone sengisejele ngoba ugogo ngiphume eseshonile lokwakuyena ke wayenezinto zethu. So nje sihle nje lapha ekhaya akekho komunye umuntu osisizayo ngoba akekho nano osisizayo lapha ekhaya sihlalele nje kanjalo. Nibanga kusenonke? Shuthi kumama so6 bese abanye bahlala eMaraneli ejele emnyama bese lapha la ngihlale thina so2 nomunye usisi wami. Inkinga eninayo yipi? Futhi inkinga lesinawo lapha ekhaya sibhekene nayo akekho umuntu osupportayo osisizayo nanokuthi ke umuntu owade sisiza washona asenabani manje sisiza ngoba ishama ID the rest stage lapha ekhaya asinama ID yabo shuthi nje akekho umuntu obhekene nathi ukuthi asisize lapha ekhaya ishindlu phezulu iyavuza uyabona uyabo impilo ngendlela ehamba ngayo isho ngizala kufanele ngizame imali ukuthi ngikwazi ngifike lana ngigebele ngifike la ngoba kusuke kunzima yabo. And mungafika bazokubuyisela ejele? Bazongibuyisela njenganje sensuku ade befikile ngenhlanhla kanti nginalolu suku kufanele ngize ngala sengidlule kubona lapha ngase ngiyabachazela manje. Okay. Yini ekhona ekhaya? Eyonazo eziphathekayo ezitifiketi zokuzalwa mhlambe abazali zokushona yini ekhona? Ngabe ngiqamba amanga nje lapha ayikho into ekhona ngoba isitifiketi ade sikhona sika mama salahleka lomfana sekhaya omncane ekuthiwa uStiro lohlala eMaraneli lesokushona kwakhe ngale ngathi uStiro wayekade efuna ehamba efuna umsebenzi ngaso shuthi sase siyalahleka akukho nje ukukhona. Ayidika mama yikhona? Akukho lutho nje lapha ekhaya okukhona. Akukho lutho nje ugogo asimazi ukuthi izinto ayibeka kephi zonke. Akukho lutho nje. Ayidika mama kuze ngikutraceke makulo lapho bese ngakwazi ukureprint isitifiketi. If ungaba khona mhlambe noma iCopy ID. Akukho lutho nje seMaraneli laba akwasala khona ilokho njani
isitifiketi sikamama sokushona ngoba ngicabanga unjwa siphi ngifuna sona siphi sala hlwele phela wasekhaya omncane kuthiwa stilo kufanele ngize siye sisifune emaranili engathi baya-ke emaranili kosifuna esibhedlela ngoba umama wafihlelwa khona emaranili esibhedlela shuthi nje amanesi laphana ngabanaka ayikho nje into esinayo ekhombisayo into esinayo nje kuphela isithombe sikamama kuphela nakhona sisengane nasekhaya isithombe phela asisebenzi base kuzweleni kanje la nje into abazoyidinga Home Affairs at least ikhona le background yesejele ngoba namasiralo azokusupport ngereport but awufika ngejele ukhasa noma usancane ufika usumdala ejele bazofuna le history ke leyo ukuthi obani abanaziyo impilweni kusuka ungena ejele uhlehlike emuva nikhweleke sakhulu eshuthi ngathini nje esikhule kanzima thina indawo nikhwele kona kukephi esemolweni nafunda emolweni yebo emolweni lapho ngangena kancane esikoleni kancane kodwa ngicathi khona imininingwane yami lapha emolweni esikoleni mawuthi kancane nasenisuka niyeke sasuka khona ke ngaze ngihambe ngihlala ko Pine Town ke ngaze ngacela sengiboshwa yabona le ndawo mhlela kuzona yebo izodinga le report yalabantu lapho ibona bazosilekelela kuwena kakhulukazi ngoba eyasejele ikhona isakhiwo ikhona ihistory sokuthi ubusejele but ke sifuna le history le before ungene ejele abantu abakwaziyo abazochaza ngawo ukuthi amazi ngempela ukhulela kuthina nansi clinic azayo la kuyona nakhona siyobheka kuma report lapho masithwele lo ncwadi nje isho ukuthi ngempela abazayo la nansi primary afunda kuyona nansi high school angena kuyona ilokho uzoswelisa yabona ekuzalweni ngabe ngiqama ngazi mina sazalelwa ke noma sazalelwa ekhaya noma sazalelwa esibhedlela yabo akufanele lapho ngiqama kuphela ngikhuluma into eqondile ngoba nami ngalifuna usizo yabo khona iqiniso kodwa ngicabanga ukuthi kaJobe esomile ebhuku lesitolo bayasazi sisahlala nomkhulu umkhulu engakashoni siseyingane yabo okay bese kuthi lo munye usisi wami ke lo semarani oselila ngihlala khona bakhona abantu abamsiza yena ngazi ukuthi kanjani ke ngoba wayithole neID ngoba wayenqa bemhlukumeza ngale ekhaya bethi angabuyi itelu zingadayisiwe eshawa yabo bedlala ngabe bemxhaphaza angazi ukuthi iID yena wagcina esenzeleka kanjani yona. Okay, into ke kumele yenzeke lamntabami kumele eniyenze ekhaya. Njengoba nonke nganama ID nje bazodinga ukuthi nenze iDNA test ulibo fuzo lokuthi ngempela na niyazalana. Sisibakho lapha. Yabo. Bazoyidinga iDNA test. Yabo. Yenziwa lapha eEdington. Inkinga ngabe manje yenziwa ngemali lesi singenayo imali. Ngoba nabantu ngasebenza nje ekhaya izoqhamuka phela imali iDNA test. Inkinga izoba lapho ukuthi uzoyenza kanjani. Wamasenta angekho yebo kona ukuthi siyenze bengayona inkinga le ngoba usizo siyalifuna inkinga amasenti la uthi inkinga azoqhamuka kephi. Yes ngoba kubenzima nanokuthi ngizela kwenkati khona la ngaluza khona kufanele ngizela ngaze ngeza ngesikhathi esirong la ekhaya kodwa ngenhlanhla wafika wangamukela bakumadlandoni. Okay iyona into ebalekile social work ukuthi izodinga ukuthi ke bazothi abenze iDNA test nezingane zakwabo ukuprove ukuthi bayazalana ngempela yini. Okay. Yes, okwesibili ilezi indawo emikhwele ezinade ngizisho kufuneka sihambe. Mawudlize ngenzakeni khona emehlala khona ungekho ejele wonzofuna kiwe khona. Kulo bantu bayofakazisa ngempela ukuthi bayabaza. Yebo. Izingane ikhule phambi kwethu zayizalo masibanibani kokwazi kwakubani mawazi kwakubani. Sidinga lezo ncwadi nje. Ezosiwelisa. Futhi ngafanele kuze kiwe emolweni ngoba emolweni kavele thina imvelaphi yethu la sakhulela khona nje emolweni bayasazi emolweni lapha kaJobe umkhulu wayesebenza khona nabo omunye umuzi kaNxumalo ke la sihlobo khona bayasazi kaMalumvero kuba sithi omalume khona bayasazi nakambambo enduneni siyaziwa khona ngoba sakhulela khona emolweni. Ngibona bonke abantu abawukhiwa ukuthi siphume kule nkinga. Hope vele ukuthi hopefully uzokusiza ku service even in terms of transport ukuthi kuyeke la kuzo indawo lezo ngoba indawo around vele la eThekwini.
mhlawumbe kulokhu kwasemolweni mhlawumbe mina ngenza kanjani mhlawumbe ukuthi kwaphela mabe ngisepine town no sizokwenza no social work la ekhaya yes no baba uDube ngale sizokwenza nabo but uyoba khona nawe phela ufuna khanje nani kuye lapho ngoba laba yabo usho ukuthi umama wasithola ngokuhlukana yabo ngoba laba abawu3 abawu2 bahlala eMaranini la umama ashonela khona babengazi umama kwazi mina ngela ejele ukuthi umama useshonile ngase ngitshela laba abayi shuthi labo bahlala eMaranini lapho yabo shuthi into eyadala ukuthi certificate bengabi nazo ngibona ukuthi umama ngicabanga wayilahle ezabe certificate ngoba umama wayekade ephuza kakhulu yabo wazi walinyaka zokubabe wayithwele usemende wamphula la waseyashona ngile kwabe sekuthola mina lapho ukuthi umama ushonile ngile ejele nakhona ngisizwa yibona ababala ejele stressa kaze ngacela sengithola usisike lo ngihlala kuyena kuyena wabe sengisayinela kanti nogogo saphila ke lapho nangogogo esehamba ke naye yabo so ngicela basemaranini bona ba right ngoba ukhona ubaba wabo lapha yani yabo lo wayizwana nomama inkinga bona bakwazi ukubenzela ama-ID angazi ukuthi ngoba yini bafanele bazokwenzelwa lapha yana ekhaya angani noma kwenza mhlawumbe ingwafanele babize isibongo sasekhaba omama yini noma ingoba yini ngoba abakwazi bona ukubenzela ama-ID sebekhulile manje abakwazi kodwa ukubenzela ama-ID umfana nentombazane bawu2 ngoba laba abanye abawu2 angibazi ukubakephi umfana nentombazane yabo futhi ngathi nje lapha ekhaya kunabantu abanonya uyabo khona abahlala eClermont banonya nje kakhulu ababasizi labayana ingane nje bayithathe incane bayihambisa le ntombazane asiyazi ukuthi ke kwathiwa ingala ko Newcastle emadadeni abakwazi kodwa ukubakhombisa lapha yana ungawukube abasizi ngalutho futhi lapha yana yabo kulwamuzi lo wasekhaya abasizi nje ngalutho ababasizi ngalutho kunaloko babebenza igqila bedlala ngabo yabo la abaseClermont abakubo kwamama ke bona yabo ababasizi ngalutho nje yabona manje ade ngitracer ngale ngathi ngisuka la ngalela langa ngangilwe ngizama ngisejele ngoba ingane esekhaya inokuphathwa yizinyo uthola ukuthi manje ifuna usizo kufanele iye esibongweni kaMaduna iyofuna isibongo ngaze kahlala nomyomfana ephusha amatroli ePine Town ngamtshela ukuthi yazi lapho wethu ngifuna umuzwa kaMaduna osentshongweni abake bahlala khona emolweni kwadwa mfethu ayikhona imizi yakaMaduna phansi ukubuzela ngenhlanhla ngizwe icall ingena ngihlalele endlini fona umunye usisi bese lo sisawunjani mfana ngithi awungikhona yabo bese thi yena owakaMaduna lo sisi bese ngithi awunami sisi ngwakhona kaMaduna anikaze lenihlala emolweni kanje athi angazi noma umkhulu wakhe noma bani babehlala khona emolweni bese ngimiyalele khona emolweni bese ethi usazotshela abantu abadala yena ukuthi ngathi thina zingane zakhona lapha yana ngoba abasazi nakulowamuzi kaMaduna ngoba ubaba engazothi wayihlala nonkosikazi wakhe kanti uzophinda azwane nomama bese kutholakala thina kanti umama wayihlala emolweni phansi emgababa labanye behlala phezulu ekhongo uyabo so namanje la ngiye ngazama ukubafonela njengoba ngile eminyango washulosi sikase ngamthola manje wasendiwa sisi abengakakhulumi nabantu abadala ukuthi abachazisele mhlawumbe ngathi kulo muzi wakaMaduna shu laba angibafaka kakhulu laba abakaMaduna futhi nje thina indlela esikhule ngayo nje alesihlalela la yabona nje nade ngibambele inkunzi ngihlala ko Pine Town komolweni ko Whitebank yabo ngijwayelene nabafana ukuthi mangizozwana nawe sengizohlala nawe kancane ngiphinde ngizwane nalo ngihlala kancane silwe siganga yabo kodwa indawo nje ngikhulele kuyona kahle ikhona le emolweni angazi khona ngiyaziwe enduneni kaMbambo kaze shabafani bakhona nobaba wakhona washona ngisekhona sisahlala khona okay no ngiyakuzwa futhi sizozama ukulekelela ukuthi usizakale before nje ngiqede le interview nawe angifuna ukudlala usubuyile manje angithi uphila ngani ngiyazama angifuni ukuqama ngingakwa bebengangithola mangabe bezosayina ngoba kuyenza mhlawumbe ngithatha omnye umngane wami ethi asambe mfowethu uyongifakisa amawindi sengiyazi manje ngimfakisa amawindi emzini nomuntu
mhlawumbe sizothola lo 200 isikhathi lo 100 yabo njengayizolo nje khona nje siyosebenza khona ingangiphethe ngisho ama tape measure la namalokhu njalo ama vantel pass into zomsebenzi in case mangisuka la mhlawumbe sengibuyele emuva mhlawumbe abangani bami ngibafice endlela bethi impetha sami sosebenzela ubani ngizobe sengiya lapha ingabo ngiyiphethe nalezi zinto zokwakha lana ngithemba ukuthi ngeke ubuyele egangeni khona ngiyazi impilo enzeni ngeke ngize ngibuyele kodwa sengaba nenkinga einsukwini ngale einsukwini nje ngeweekend ngihlalele kwaphela kwafika nje abantu bakanduni ngesinye iscreen secomputer ngesiphiwo sisi lapha ekhaya nje ngasinikeza umnye umphethe ezoswapha yabo anginikezena ifoni hlaselwa abantu bakanduni lapha yabo ukuthi ngihlele endlini ngiyabezwa bekhuluma nomuntu eminyango bembuza ngivele ngiphume mina ngiye kubona yabo ngifike ngibachazele bafowethu iscreamer lesengikhuluma ngase sami yabo ungakube umfethu bezonginika ifoni lena yabo iHawaii kaze ngamnikeza namaphuma namateko wami ephuma iphume eCalifornia so manje into zami lezi ayisho ngendlela ababenza ngayo nangendlela abamlwisa ngayo umfowethu lo kodwa ngazama mina ukuthi ngingalwe nabo ngihlalele nje ngiyithulele bahamba abasenduneni shuthi into abayenzayo lapha neCliff Day bangena emzini yabantu nezibhama abafani bakhona yabo benze ngenye indlela ongakube ngaze ngathi mina kubonaka hayi bafuthu mina ngaphansi komthetho njengoba ngila njengoba nizala kumina manje mina ijele lazi ngami shuthi sengibachazela phayana bengibuza ukuthi ngihlala mina ngiwakephi yabo kaze batshela mina ngihlala eClermont ngihlala eSakwa kwathiwa wena wawukephi kaze batshela hayi ngangiboshiwe yabo shu nje ngendlela ababenza ngabo bephethe nanezibhamu ngabona lapha sesoze sixabana nabo siphazamisana kodwa ngehlela ngenzansi mina kubona yabo bathi bazobuye bangibone angazi ke bongibona mangabe kuyinini ngoba ngiyenza ukuthi abafana balapha enduneni baya bantshontsha abantu babadubule ebusuku yabo so ngase ngithi mina sengiyobona ngabo ngoba ngaze ngamtshela usisi yabo ukuthi ayisisi labafana abafikile kumina laba senduneni yabo abakhona enduneni lapha eCliff Day bazenzela nje kubantu yabo ayikho enye into osukuzoyenza ngoba phela kuthiwa isenduneni siphethwe khona enduneni ngibuza lokho nabathi ngoba abantu abaningi abanenkinga kanje sebengaphandle ejele bafike babe nenkinga ngothola umsebenzi kufika abantu bathi mfethu woza la siyoganga uthola imali babadonsa babele ebugebengeni umuntu bengakhona ebugebengeni but isisa asikweleto ngempela lokho kuyiqiniso ngoba nami ngingaganga mangabe ingekho into engizosizakala ngayo yabo ngingazi ukuthi ngizodlana yabo cha ngaganga ngifunde ukuqhama ngifune ngikhuluma iqiniso ngoba phela ayikho iprize yethumbi yabo futhi kufanele ngiqoke kufanele ngigeza ngisebenza uma ngizolwe ngihleli kanje ngilindile ukuthi awuyeza correctional zongisayinisa lana namhlanje ufika ngisho bazofika kusasa yabo ngaleyo sikhathi mina ngilambile ngihleli kanje ngilinda abantu ba correctional abazili kuzongiphakela bengiphakela mangabe ngila ejele yabo benginike insipho zokugeza mangela ejele obvious mase ngaphandle ngizoganga nami yabo ngibe ngingahlosile ukuganga ngishawa impilo ngingazi impilo ngizothatha ngenzeni empilweni hlele ekhulu ukuthi angithi yabo ngihlele ekhulu ukuthi phela ngempela mangilana ngoba ngizoganga fanele ngikhulume iqiniso ngibe ngingathandi mina ukuganga ngibe ngibone ukuthi ngilambile ayikho indlela engizohlanganisa ngayo uma ungathola ID ungakwazi ukufuna umsebenzi ngakwazi ukuyofuna umsebenzi mase ngiyothola ID ngaba ngconywana ngoba ukhona umsebenzi yabo nje khona phana kuthiwa 40 night bathi ke 40 night uthola 1500 ejele bengisebenzele 200 nakhona hayi u200 ocash u200 oyigross engiyothola mase kuphela inyanga yadlula kahle kufanele ngikuthole ngomhla ka10 kodwa bekwenza kuphela o3 months ngawutholile lo 200 yabo suthola isiningi siedekile ngokuthi imali mhlawumbe kuthiwa azikho imali yabo Uchaze lo muntu usebenza ejele wenzani umuntu akazivele ejele uyasetshenzwa ejele ngisho lapha ejele besilentuzana khona idele ejele kusikutshani khando gandaganda khona izingulube sikhulisa izingulube sizandisa izingulube yabo khona siyatshala amaklabishi spinach yonke into lena ubungena nje yakhe ingulube anthani no mem la ngenayo kodwa izingulube kodwa phela siyazi ngazo yabo sifundisiwe ngalezo za agriculture yabo lezi zinto za agriculture abafethu abaningi abaphuma ejele cha plant khona uyazi lapho nje ngikhuluma ukuthi unonesi bakhona ngempela onesi bakhona ngempela izingulube ezinkulu izingulube engaka lezi elane yosho
ekuyenzeka phela sibosha sitshontshe kuyona enkulumo ngale kathi ngingadlaki kungekho umuntu hayi iqiniso lelo awonesi ziningi nje izipani uthothi khona osebenzela u25 u25 uzothola ekupheleni kwenyanga khona osebenzela u12 uyabo uzothola ekupheleni kwenyanga 10 uzothola ekupheleni kwenyanga should obvious mabe usune idea ngaphandle uzokwazi ukuthi uzame impilo iqhubekele phambili ngoba umuntu omayithi uzomnika u500 ngenyanga should ibonus le uzokwazi ukuthi usebenze lo msebenzi. Okay, ngikubuza lokho ngikuluba nalo khona umfowethu la onebhizinisi lengulube. Office lakhe likhona ku Street nje lapha ekhona lika Fit no Smith. Yeah. Iplaza lakhe lila ngase Hillcrest lapho molweni. One portrait la ufuye ingulube inyama yazo supply. Ngicabanga ngakhulumela la ngoba uma uthi skill usithola ngaphakathi correctional service sokufuya ingulube. Ngicabanga ukuthi ngakhuluma nathi abakwazi ukuthi afake eplazini lapha nithola umsebenzi. Nazi certificate sayithola lezi zinto nazi lenhlanhla siyiphethe la uyabo lezi zalezi zinto esikwazi ukuzenza yabo ngamkhombisa uma social worker. Nazi. Hayi sivezela lapha buka la. Nazi. Pendele sesingala. Sembe sibheke phezulu lesingala simhlophe. Yes. Nazi. Yeah. Nayi dairy production yeah uyakwazi ukusenga. Bofuna sekulama officer oaggressive ibona abasuke bezosixhasa. Manje ungaka kanjani ungena ama ID ngoba lezi zinto ifuna ama ID iplanting yabo. Uyakwazi nokutshala? Yebo ngiyakwazi ukutshala. Isho amazambane lagcwele emarket ngiwatshala vuli akhule. No phele no tamatisi lokulahlwa abantu le ndlela ephansi. Nqaba izinto ngakhanda enkulu insimi lapha ngazo. Hayi. No, kulungile mfowethu. Correctional service udlale yayindima ukuthi unike iskill. Sekuthi ngaphandle sisebenzisa kanjani so skill onaso. No sizozama mntaba siyabona.